bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Kulukuthi usengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili Radio Nkeza. Kanti-ke mina ngizocela enze sure ukuthi uyasubscribe. Igama lami umfezele kuntuthu wakhumalo bathi ilasibona amagumede abafethu umculo maskandi uDumakahle lapha wenze izibuka enkundleni zokuxhumana ngemuva kokuqasha ukuthi udlale live kwiMpucuzeko. Bese hamba eyothenga unyanyavu lesigengci lohlobo lokayamaha olubizayo lapha elungiselela khona ukuthi ayoba ingxenye yokudlala kwa-live kwiMpucuzeko maskandi festival. Bafuthi sekonake live. Ngibuye isitori esikhulu sakwayamaha bafuthi. Ngifuna bengibone kahle abaculi bamaskanda bempucuzeko. Abacula kancane. Ngibathela isigcine esisho impela futhi sidlula kakhulu seyamaha. Awubuke nje ngizovela izingane intambo. Awukweza intambo zingane. Sengena impela. Intsha ndisiwe box imlanga. Half a million bafana le. Obuke buyini yamaha. Akulungile baphi uyohlangana khona. Yo, ngiyathemba lapha uyazibonela ukuthi lesigenci sibiza kangakanani mangabesho lapha ukuthi isigenci sika half wemiliyoni okusho khona ukuthi isigenci sika 500,000 wamarandi namasentshana. Mhlawumbe na ekuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba, mhlawumbe uyikholwa le ndaba okanye mhlawumbe uyazibabazela nje unehaba uDumakahle. Hlangana lapha ku comment section sidingide lolu daba. Engazi ukuthi asiphinde hlangane futhi kolunye udaba ngesikhathi esilandelayo. Niphathe kahle mina usuku lumnandi ngithanda kakhulu. Bye bye.